Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe maqede wanqanyulwa izinyawo umliso ongadalulanga igama nesibongo bese khathazile ngokuhlukumeza abashayeli bamaloli eMusina eLimpopo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubeka ukuthi ushaye maqede wanqanyulwa izinyawo abashayeli bamaloli umliso ongadalulanga igama nesibongo eMusina eLimpopo. Kubeka ukuthi ubese khathazile ngokuhlukumeza noma ukuntshontshela abashayeli amaloli eqede ebalimaze eBait Bridge. Kubeka ukuthi ke bebe sebecasuka babe sebehlangana babe sebembamba lomlisa maqede bamshaya bamnquma izinyawo. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene eziguleni zokuxhumana ngaso lesigameko. uAmanda Lwandile uthe unenhlanhla ngoba uzosuka usize 9 eyogqoka usize 3 wabesethi nazo kwafaka ama-emoji ajabulayo. Ucele Ncebe uthe khona ozosuka ku size 10 ebuyele ku size 2 wabesefaka ama-emoji ahlekayo. Tricia Zekhala uthe siyabonga kakhulu umuntu ovuna akutshalile. uBra Jasmine uthe siyabonga wathi good wabesethi goodest. uNomzamo cabasho uthe bakhipha zona lezi nyawo ezihamba ziyoganga izandla bazishiyelana zona wabesefaka nama-emoji ahlekayo. Umaka Ayanda uthe phinde agqoka udabulizwane kwaze kwanzima okwakhe. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.